sifisa ukuthatha leli thuba excuse me ukuba khuleke kubantwana abakhona bonke Philip Khosi abakhona bengelele kuyintatheli eyikhona kulesi sithangamisa bezindaba namhlanje sithokoze kuzo intatheli kuba kuthe nxa sihlaba ikhwela zaphumelela kule press briefing esicabanga ukuthi ibaleke kakhulu emlandweni kaZulu okuyi press briefing esibiza ngesikhathi lapho mhla zisithupha kwefile umfumfu inkantolo ephakeme yokwedlulisela kwamacala eMangaung yakhipha isinqumo kuyiphake ngaphambi kokuba siqhubeke ngiyafisa ukuthi kube khona amaphuzu ngaphambi kwamaphuzu esidlula kuwo sichaphazele kuwo elinye lawo maphuzu liphuzu eliyishwa kakhulu lapho sibone khona indlulamithi isodwendweni ngapha enkosini kaLishaba lapho eyathi khona ingonyama uZonda Magwala iqambe amanga kulishwa kakhulu lokho kithi njengendlunkulu nangoZulu ngoba isilo uZonda Magwala sedala kunomntwana nxa ekwazi ukuthi eye ezidlangalaleni sibonile nesolezwe likukhiphile lokho eyothi umntana ingonyama yaqamba amanga enkantolo kulahleka isigaba senhlonipho lapho okwesibili futhi phela umuntu oqamba amanga enkantolo likhona igama okubizwa ngalo ukuthi iperjury uyomangalele ukuze ejeze ngokuqamba amanga oxakayo ukuthi ke indlulamithi yazini yona ngalelo daba ngoba ingane kunengonyama nanokuthi ke yayiphi kwenzeka lokho ngoba ikhulelele eSwazini naseMelika ingakho ke umzala wayo eyibiza ngokuthi uyiSwazi American siqaphelile ke futhi nalapho ethi makuhlangane umhlathi owazanayo kepha ngemumva kwalokho bese thi akube khona uxolo nobumbano nokubuyisana manje ke leyo nkulumo enjengaleyo iyaphambana ngoba nxa uthi akuhlangane umhlathi owazanayo usukuthi akuhlangane labo abamqondo munye abakholelwa entweni eyodwa noma abahamba uhambo olulodwa leyo nto ke inkinga singazi ke noma kusaqhubeka khona lokho ukuthi iZulu sibuye singavuke phela kahle asazi ke noma ubeqonde ukuthi akuhlangane imhlathi eyalanayo ukube besho njalo bezomuzwa kepha ke nxa akuhlangane imhlathi eyazanayo kepha ngapha ohlangothini begijime besabalalise ukuthi babiza indlunkulu babiza zonke inhlangothi zendlunkulu kuyaphambana lokho futhi kuyinkinga enkulu sizwile ke nenkoleloze yayindlulamithi umntwana Thulani nalokho udokotela uShamase nxa bethi ukuphuma kwalesi sinqumo kusho isiphetho sodaba lombango wesihlalo sikaZulu asesibuza ukuthi bona baphila kumuphi umhlaba ngoba siyazi ukuthi lapha eNingizimu Afrika inkantolo yokugcina inkantolo yomthetho sisekelo sikholwa ukuthi ke le nkulumo enjengalena iyamampunge nje nokudunga imiqondo yabantu ukuthi besuke egxileni ukulwela lokho okuliqiniso nokulilungelo lokuzalwa labo ukuthi befune ingonyama yabo efanelekileyo
neqotho. Sizokhumbulana ukuthi nxa inkantolo yokwedlulisela amacala ephakeme Supreme Court of Appeal inqumile kakusho ukuthi leso sekuyisiphetho. Sizokhumbula nje amanye amacala amabili likaMphephu laseVenda nelinye likaSigcawu lasemampondweni lapho inkantolo ephakeme yokwedlulisela amacala yafike yasho kunye kwase kuthi nxa sifika lawo macala efika eConstitutional Court iConstitutional Court yaseke ifike ibeka ngendlela ehlukile ingonyama uZonda Magwala ngalesi sikhathi sokubiza balesi sithangamisa bezindaba ikhathazekile njengawo wonke umuntu okhona eningizimu neAfrika ikhathazwa imbiko yezinga eliphezulu lobugebengu nanezinsolo zokubhozonyelwa kweinhlaka zokugcina umthetho eSouth Africa zibhozenyelwa ilabo abayizigila mkhuba ukuthi abeyinhlaka ezahlukeneyo zomthetho izinsolo zithi badlela quthwini linye noma bambatha ngubo yinye lezigila mkhuba. Ingonyama ke iyakweseka ukwesekwa noma ukumeswa kwekhomishana kaMadlanga iyakholwa futhi ukuthi ke kuthi nxa umbiko usuphumile kube khona okwenziwayo ngombiko ngoba nayo kuyayikhathaza ukuthi kuchithwe imali zabantu khokhi bentela kuhlanganiswe amakhomishana kepha ekugcineni leyo mbiko leyo ibe yizeleze. Ikhathazekile futhi ingonyama ngodaba lwabantu bokufika kuleli abangaqoshiwe noma abangene ngokungekho emthethweni noma abangene bengenazo incwadi eziqondile zokuthi babe kuleli yezwe. Kuyayikhathaza ingonyama ngoba sonke siyaqonda ukuthi sibekelwa bezindaba nesithokozayo kubo ngalokho ukuthi abantu abaningi bokufika benza ubugebengu bengaqoshiwe noma bengenazo incwadi kabalandeleki nxa sebenza ubugebengu. Kuyakhathaza lokho. Kuyayikhathaza futhi ingonyama ukuthi nxa befika bese bengezi nobuhlakani nolwazi obungekho lapha kulelizwe ubathole sebenza endaweni zokudlela sebesebenza emakhishini na yonke ilonto. Lokho kunomthelela ukuthi ke laba abawumsinso kuyimilela begcine sebentula imisebenzi ngenxa yokuthi bona bathatha noma yini abayinikezwayo kabalandeli inqumo zamaholo eyibekwe ngumnyango wezabasebenzi. Uyikhathazele futhi ingonyama nxa ibona kulengosi yaba ngesonto kuvela lapha ezithombeni kuvela imithi yabantu bakuleli lizwe eyayithuthwa iyiswe emazweni angaphandle konke namakhondom. Kuyayikhathaza kwelokho ingonyama inxusa ukuba labo aba uhulumeni abaphathe umthetho noma eminyango eqondene beyenze ngokuyimisela imisebenzi yabo ngoba ungenzi kanjalo kuye kudale ukuthi kube khona isimo songabibikho kwezinzo ezweni. Njengendlunkulu isinqumo lesenkantolo sisibona sisinqumo esiza nosizi olukhulu. Sisikhumbuza ukunqotshwa kwesilo sasemgungundlovu empini yaseNcome. Sisikhumbuza impi yabantwana inoma kaMntwana uMpande nesilo uDingane yaseMaqonqo. Sisikhumbuza
ukushisa kwesigodlo sasondini nokubanjwa kwesilo ucetshwayo enqabeni engome nokuthatha kwakhe eseyiswa ekudingisweni. Lesi sinqumo sisikhumbuza impi yasentukweni lapho kwahlaselwa khona isilo ucetshwayo kuzoqedwa ngombuso nangobukhosi bukaZulu lapho okwabulawa khona izikhulu zombuso eingaphezulu kwamashumi ayisikhombisa. Lesi sinqumo secala sisifanisa nakho wonke lomlando esiwushoyo ngoba njengazo zonke lezi igameko sinomthelela wokuqeda ngoZulu nefagugu lakhe. Kubhlungu ngenxa ubukhosi obakhandwa ngezithukuthuku, obakhandwa ngenyembezi nosizi nokuhlupheka nangeingazi zamadoda kuzophela ngesikhathi sethu. Lesi sinqumo sisikhumbuza ukukhothama kwesilo uMdlokombane. Siqaphelile-ke ukuthi lapha ngaphandle einkundleni zokuxhumana kabekho abantu bakaZulu kababhiyozi ngalesi sinqumo. Nizosho nxa siqamba amanga kalikho igidigidi nesasasa kubantu bakaZulu ngenxa ukuthi baphoxekile naye indlulamishi ize yajathi ingajatshulwa. Abantu bakaZulu bazilile ngalesi sikhathi bakulesi sikhathi esifanayo nesikhathi lapho okwathi isilo sasondini nxa sithathwa siphuma ngesikhala senkosi besisa ekudingisweni omama baphendula idwaba ukukhombisa ukuzila kwabo. Sikuleso sikhathi njengoNdlunkulu sizilile ngoba siyaqonda ukuthi lesi sinqumo kusho ukuphela ngathi nezingane zethu ngoZulu ngomlando wethu. Sikhuluma nje indlulamithi lolo sizi lolo engilishoyo esisilethelwe lesi sinqumo ile eDubai thiwe yosayina nabezi ngakho waziyo eNdlunkulu uthi yosayinani. Ngisho nalabo abathi bayayeseka beyiseka ngamanga abawaziyo nabo bakhungathekile bakhaliswa ama-ambulance babe beyingqubo zeindongeni nabesitha futhi sekuphenduka ingonekane kanogwaja wathi pe waze wangweza phela okwabo-ke akudokwe ligayelwe thina lelo. Sikhathazekile nesinqumo senkantolo ngoba siyasikhombisa noma siyasikhumbuza ukuthi inqubo isystem okudinga ukuthi sihlezi sibhekene nayo singayikhohlwa kayikashintshi kuyo inqumo ikaWormsley izule declaration afika nayo ngempi ngemuva kwempi yaseSandlwane lapha babezosifunza khona besitshena ukuthi nxa kukhona umnomzane kwakusathiwa abanomzane ingasho ukuthi amakhosi kwakukhona umnomzane osehambele emhlabeni ubani oyolandela kepha bese bethi isinqumo sokugcina siyothathwa yithi kusho bona bengabokufika basiqonele kanjalo nxa kukhona isilo esikhothamayo umndeni uyohlangana nje umndeni ukukhuluma okukhulumayo kepha ekugcineni isinqumo siyothathwa uhulumeni. Siyazi ke ngalowo mlando lowo buningi ubukhosi obonakeleyo kwahlala abangafanele kwathi abafanele bachilizwa ngoba ukholelwa noma bebonakala ukuthi
kabanawo umqondo kuba zimako zabaphethe. Siyakholelwa ke futhi ukuthi lesimo esibhekene naso yiso isimo esifanayo. Sesikhulume kakhulu loludaba ngayo yonke indlela. Namhlanje kasifisi ukuthi sikhulume okuningi, ukuthinta nje amaphuzu omlando aliqiniso. Siyezwa ke kuthiwa makuhlanganwe. Manje okunye okuxaka ukuthi iNgonyama uZonda Magwala enkantolo wayengayile enkantolo uthi inkantolo ayokhanda umlando omusha noma ubufakazi obusha noma ama facts amasha, kepha yayiye enkantolo ngamaqiniso akhona esiwaziyo abawaziyo nabo ukuthi inkantolo iyoxazulula. Manje ke isinqumo senkantolo kasiwashintshi lawo maqiniso esiwaziyo namanga nobugebengu nokungenelela kwepolitiki odabeni lwesihlalo. Nansi ke impica abadala lapha ekhona. Sitshenwa ukuthi uMdlokombane wenza incwadi yamafa yokwaba ifa wase efaka uMntanenkosi njengendlovukazi. Manje ke okuliqiniso ukuthi isihlalo kakusona esomuntu oyedwa nohlezi kuso usuke sisingethe. Ngaleyo ndlela akukwazi ukuthi wenze incwadi yamafa ngalokho okuphathisiwe nawe ongekhona kwakho. Okunye nokubhlungu kakhulu ukuthi kaZulu kasinawo umlando weNgonyama yowesimame. Kakaze kwenzeke bayabaqamba kamanga bethi iNdlovukazi ukaMsweli waphatha wayebambile ebambela uMamonga esekudingisweni ngokulwela lomhlaba lo wakaZulu. Manje ke nxa kuhlonzwa kanjalo ngiyacanga nje court judgment izintatheli ezifundile kaningi nabanye bayifundile, sibona izo buyekeza lentimbothi le kaMadondo yaseMgungundlovu futhi sineshwa ninabendlovu uZulu neshwa ngoba uMadondo lo simbonese lapha emkhosini omhlanga sezwa thiwa sezongena ekomitini elithize la eNdlolamethi bese uthula nje kwenziwani lapha saphathwa ngomthwebebe emehlweni. Manje ke lokho kokuthi bathi mabechaza bathi uMdlokombane wabeka uMntanenkosi yena wenza incwadi yefa wabeka iNdlulamethi. Nanka ke amanga alokhu amanga oqala ukuthi baphinde beveze bethi cha wabekwa njengebamba bukhosi. Kukhona lesi sinqumo lesi sikaZondi ukhona wabekwa njengebamba bukhosi. Kuthe nxa esebekwe njengebamba bukhosi yena ebekwa uMdlokombane yena wabeka iNdlulamethi. Nakho ke uzoyibuze ukuthi ngoba sazi ukuthi phela einkantolo kunenjula buchopho eyifundile zajula zagogoda ngomthetho yini pho bese bedidwa into nje ye common sense kanje. Asikuye ukuthi uMntanenkosi iNdlunkulukazi imbeke njengebamba bukhosi kayikho lonto amanga alihlaza
sasikhona ayikho into engekho kulungile ke babambelele kubo kokhona enkantolo. Okokuqala umthetho okhona njengamanje uthi uqale uhlonze ozohlala section 12 kwalo umthetho 3 of 2019 uthi uqale uhlonze ozohlala. Nxa kufumaniseka ukuthi lo ozohlala useyingane bese kuhlonzwa ozombambela. Nxa kuhlonzwe ozombambela bese lo ozombambela enikezwa onke amagunya ngumthetho kaHulumeni. Bese umthetho uthi leyo ngane nje yaba neminyaka ewu18 bese Children's Act yaba neminyaka ewu18 lo okade ebambele ukhahlelwa isystem automatically. Ngalo ndlela la kwaqale kwa umntana enkosi kwathiwa uhlonzwa njengebambela. Umbuzo ubambele bani? Sabuza lo mbuzo. Sababambi. Kwaqale kwahlonzwa yena njengoba besho nasenkantolo. Ubuka ukuthi ngempela siseshweni eNingizimu Afrika. Nxane inkantolo ivele iqamba amanga nje. Alihlaza angekho into engahlangane ngoba iziqoke ingubo yobungcwele yokuthi inkantolo. Kepha hleze kufanele sihambe siyibuze futhi siwuphendule umbuzo uthi xa kuze inkantolo ngezobani? Nabezi zimele bani? Zenza umthetho kabani? Kuthiwa wabekwa njengebamba bukhosi. Kwaqala kwabekwa yena njengobamba bukhosi. Umthetho ngapha uthi uqala uhlonze ozongena ezicathulweni. Nxa kufumaniseka ukuthi useyingane bese kubekwe ibamba bukhosi. Angithi yabo thina isichathekile kusuka nje. Okunye lowo osehlonziwe njengebamba bukhosi nxa lo ohlonziwe esemncane kubekwe ibamba bukhosi lo sehlonziwe njengebamba bukhosi uzothola isitifiketi esamamukelayo esiphuma kuHulumeni kuphume kuyimemezelo ikaHulumeni i-government notice ngokwesifundazwe kuyokwaziswa indlu yopholi bendabuko esifundazweni. Konke lokho akwenzekalanga kulolu daba esikhuluma ngalo. Ake sithathe ngokuthi ke ibambela negunya lokuthi libekele umuntu siyazi ukuthi kalinalo. Lo mathiwa ke ibambela lenalo igunya ngesikhathi umntwana enkosi ebizwa abanikazi bakhe wayengakasithole so certificate sokumamukela wayengakaphuma igovernment notice government gazette lwale ngakaphothula udaba lokho engakabikwe emakhosini. Kwenzeka kanjani ke ukuthi bese kuba ukuthi yena wabeka intimbothi amanga oqala nawugcina. Enye intimbothi nenkinga esibhekene nayo yokuqonelwa esikhathini lapho sithi sesikhulekile ilolu daba lolu lokuhlonzwa. Wahlonzwa ubani ngoba kahlonzwanga indlunkulu. Manje kube kuhlungu nxa sekuziwa endlunkulu kufanele ukuthi izinto zenzeke nje ngendlela engenze ngisho nasemzini wendoda. Indoda nje yasesibongweni sayo. Siyazi ukuthi emzini othize wesibongo esithize nxa kuhambe ubaba wekhaya kuba abafowabo abasondelayo bengamele besende nxa bengekho kuba abafowabo ngokomndeni. Ukuqokothisa lokho kuthi nxa ingane ihanjelwe isisencane
bese kuba umfwabo lo osondele noma oqondene uma nayo la ijame ngomkhonto phezulu kwaliba likayise umfwabo. Manje kulolu daba laseNdlunkulu yini abafwabo bengonyama nomndeni wayo bephucelelo lungelo baqhamuka osopolitiki bazohola lolu daba besebenza nezindle engaqondene kasisho abayona iNdlunkulu bayiyo kepha baqondele futhi lokho abakwenza lapha nje ekhaya ngeke bevume bona kwenziwe einkathekweni zakwabo nabezisi abakaButhelezi nje baze babhala kade ekhamba umntwana betusa bathi hawu siwenze kahle umsebenzi wethu akasiphazamisekanga ayibangabekho interference kepha thina lapha fanele izokhethelwa ondunankulu nabezisi. so ileyo nkinga ke nje leyo yamanga kukhona kulapha ya kwenhlapho commission umdlokombane ekhuluma ngestatement esifungelwe ethi lapha kwaZulu ulibo lobukhosi bungobesende male primogeniture kusuka uyise ngendodana kanjalo nje basazi kusukela emakhosini kuze kuzofika manje nabezisi siyakweshwa bake lokubukhosi obudlula ngoNdlunkulu waphinde wakuveza wathi kepha isigaba salowo okufanele ehlale sihlonzwa nesigaba sikanina nalokho kuliqiniso futhi nasemzini abantu indoda nxa iganiwe isutha ingangqeni futhi nokuganwa nokuzala abantu kuba indlunkulu yayo kube likhohlo kube liqadi kanjalo indoda nje yomuzi lokhu kuqokothisa khona lokho ukuthi isigaba sengane ezelwe isithatha esigabeni sikamama wayo naseNdlunkulu akwehlukile kepha yabona ile divele idide nje uvele ucabange uzoyishaya ikhanda uthi ngempela ngiyaphila noma kangiphili nakho ke okunye esesitholana nakho lapha ya enkantolo ephakeme kwedlulisela kwamacala njengoba umongameli wathi yena akenzanga izinto eziningi walandela isinqumo sikaMadondo lapha yana nxa ufunda isinqumo senkantolo uzondi lapha ya ayikho into ayikhulumayo eqhamuka kuwe noma eqhamuka kubo njengoba behlele ukutshena ngoMadondo noMadondo eze ngokwegameko ezenzeka kwama facts enje izinto ezingekho enganakho fanele sihloniphe inkantolo njalo nomthetho esho izinto ezingekho ngokwegameko into nje enye ayishoyo engekho ilokhu ukuthi bethi indlu lamithi yabekwa ngoba umntwana wenkosi wabekwa njengebamba ibamba alimqoki ozohlala baswele ibamba umuntu osehloniwe wabekwa njengebamba lona ibamba intimbothi nabezisi bese babambelelana ke ukuthi lo xaku nabantu bebangalendene inkantolo yakhipha isinqumo ngakwazi lona ongavuniwe isinqumo senkantolo uthi ephinde ebuyele enkantolo inkantolo ke ibisithi ena lapho kade kubangalelene abamangali abafanayo
bezimelele ezigamekweni ezithize ezenzeka ezifanayo. Inkantolo ayikwazi ukuphinde iqale phansi ilikhulume lelo daba. Bayakubiza ke ngeLatin zakhona lethi res judicata. Kulelo daba lengonyama, ingonyama kayikaze ibe senkantolo. Ngaphambi kwecala lase Pitoli lapho eyayisiyophonzela isinqumo sikamongameli Nselelo. Kepha ayikaze ibe ingxenye yamacala asemgungundlovu uMadondo agcina enquma ngawo. Kayikaze. Akusadinge nokuthi uzubukeke ukuthi same parties, same relief, same cause of action. Ukuthi abamangelani abafanayo bacela isixazululo esifanayo kusukela egamekweni ezifanayo. uZondi lena eMangawonge uthi ngoba lamacala semgungundlovu kwaku uNdlunkulu uDlamini wakhetha kuludaba labo kube abantwana uNtombi Zosuthu noNtando beyokhuluma ngewill kaMdlokombane, the signature, authenticity of the will or the signature. Kwahamba isikhathi wayesefika ke umntwana waseKhwezi ezovimba ukugcotshwa kwendlulamethi kwakuthiwe kuzoba khona leso sikhathi yamehlula ke icala le ubo ukuthi ngempela hayi impela uZulu useshweni nokuduba masemkhalele singakhayelwa nendlungulo kuphela. Uthi uZondi wayengxenye yasemgungundlovu ngezizathu nje sokuthi ngesikhathi umntwana waseKhwezi eyofaka icala eyomisa indlulamethi wayesefaka wonke amalungu endlunkulu, kepha umntwana waseKhwezi uyena ummangali. Indlulamethi bamabangalela nendlunkulu neZonda Magwala bathi ngoba nje umntwana waseKhwezi wamfaka njengommangalelwa nxa eyovimba ukuthi indlulamethi ingagcotshwa, ngaleyo ndlela wayengxenye ecala. Kuyawenza nomqondo lokho ngoba naye wayemangalelwe wayezoyokwenzane enkantolo nxa efakwe ohleni engasayinanga phepha engenze lutho kumangalelwa nange umna wakhe yena uzothi ke uyokwenza nenkantolo bathi hayi kwakufanele egxume ehlale naye. So ileso simo ke esibhekene naso esikholwa ukuthi ke isimo esingaguqukile sesystem, kepha ke ingonyama ibuphezele ekuthwaleni usizi nokuhlupheka kwesihlalo ekuqhubeni umbhidlanga nomzabalazo wayoyise noyise omkhulu nokhokho bayo ukuthi kube yiyo esophondweni lokuhlupheka nosizi egameni lesizwe sikaZulu. Kulesi sikhathi ke sikhuluma nabameli bengonyama bacubungula isinqumo ukuthi umgudu okudinga mawuthathwe ingonyama kulesi sikhathi iwona muphi kuyo yonke iminqa engaba khona okufaka nokwedlulisela icala enkantolo yomthetho sisekelo. Mama sithokoze kubantwana, sithokoze kumafila bukhosi nakwintatheli ukuze sikhombise ukuthi kasididekile
ngiyanxusa nje ukuthi siyayazi thina ngoyama yethu esayikhethayo njengendlonkulu sayifaka esibayeni eside isibaya eside siqoshiwe kuyaziwa ngomlando kaZulu ngiyanxusa ukuthi esisukume sikhulekele uzonda amagwala wena wendlovu ayete siyathokoza silesikhulu unomnyama cishe abazima ke bacishe ukuthi siyongena sesibanikeza ithuba labo ukhona obefisa ukuba kuba khona imibuzo engahle bekhona nokucaciseleka nje enkulumeni yomntwana bekuba isikhathi lesikuthi sicela ukuthi ke siphe ithimba labezindaba bakhona manje cishe singayithatha emithathu yokuqala ukuze sizokwazi ukuthi siyishiphelele kahle siqinisekise ukuthi nawo futhi iphendule ngendlela mhlambe iround elandelayo sobuye siyithathe mangabe kuyukuthi kukhona imibuzo eminye bakhona ngicela ukudedela lo thuba ukuba ngipheke ithuba lemibuzo manje Bote inhlonishwa ngiyabonga igama lami nguSimphiwe Wamakhanya ngisebenza eSABC ngizoxolisa nje manje usisho mhlambe ukhuluma isilungu senengidala abangasizwiswa bakwazi ukuthola ukuthi ingqikithi I suppose the first question is just judging by your utterances and the statements that you are making today, it seems as though you no longer have faith in the judiciary to handle this particular dispute. What is your view with regards to how the judiciary is handling this particular matter? Secondly, are you contemplating on taking the matter all the way to the Constitutional Court, as you have alluded in Mrs. Zulu? And thirdly, the involvement of politicians, as you call it, in the affairs of the royal family. Doesn't this, in your view, leave us with a situation where we could see the Amazulu royal family being divided permanently as a result of this dispute? Thank you. Umbani uzothatha noma siqhubeke nesi cha ngizothatha ukuze sithi job anza mangithokoze Khondlo ngombuzo wakho othi ngabe lokho kuthi kasi akasakholelwa kuyinhlaka noma ohlakani lwezobulungiswa oluyinhlaka lenkulumo one ukuthi sisenkantolo because we can't be speaking from both ends of our mouth njengalaba abanye aba opportunistic nxa bebona ukuthi semasibavumi beyithi belenkantolo nxa bevuma hawe inkantolo zi right lapha ukuthi ingonyama ingxenye yale process ukulungisa lo daba ngenkantolo kukhombisa khona ukuthi iyakholelwa enhlangano zokugcina umthetho kepha lokhu kukhombisa ukuphoxeka nokudumala ikhawu zilandelana inkantolo zingenzi okufaneleyo it's not that His Majesty no longer has confidence in the judiciary. The mere fact that His Majesty approached
the courts to adjudicate on the matter is a clear demonstration that His Majesty does believe in the judiciary, or albeit under the circumstances that we are being adjudicated upon in terms of a foreign law, Roman Dutch law, part of English law, and our customary system is in a way subjugated. It's all within the limitations, which is in any event not ideal, because you can't have the English people being ruled in terms of South African law. That would be frowned upon, particularly by the United Nations and other, these multilateral structures. But with us, it's okay. We have to be ruled in terms of a foreign law. It doesn't matter. So these are the challenges that maybe this speaks to the challenges that we, as a South African nation, when we claim that we, at a particular point in time, we attained liberation, maybe we have to constantly ask ourselves and try to respond to a question, liberation from what? If we still have the foundations of the system that oppressed us not being transformed, or not being smashed and reconstituted. And also, whether His Majesty will be taking the matter to the highest court. In fact, that's a constitutional right of any South African. And now we can't have separate laws for His Majesty, that if His Majesty decides to approach the Constitutional Court and that gets considered as a treason, because everyone has a constitutional right to exercise different types of rights as per the Constitution. And that, depending on the advice of His Majesty's legal team, His Majesty will indeed approach the Constitutional Court or any other court in exercise of these particular constitutional rights. And the third question, whether we believe that the involvement of the politicians in the affairs of the Zulu royal family, in fact any other family or traditional institution, could lead to a permanent division. That's possible, because we believe that any form of an interference is predicated upon certain particular interests, whether political or economic, particularly in our case, that we are a kingdom that still owns land. When the indigenous leaders of the indigenous people were turned into landless kings. It's an irony. Under the land
we have different mineral resources that are sought after, not only in South Africa by international interests. We have the ocean economy. We have gas as part of what obtains from the ocean. So I would say it should depend whether the politician still have interest, economic and political and economic interests in dividing the Zulu kingdom and any other structure of traditional leadership. It was a corner. Okay, umbuzo wesibili kumfowethu. Okay, wesibili. Usabela Ntsale kuyisona. Ngoba bese ngidlule ntona kancane bese ngizokuvula ukuthi mhlawumbe sisane sesikhuluma indaba yomhlangano lo ubiziwe uthunga ngo-29 esigodlweni emahlomeni. Mhlawumbe abendlu uma besakhuluma kanje singalindela ukubabona lapha Linda Mkhondo salibona lapha usulobele lapha kwisolezwe, kepha ukuthi ke ngasibona abantu abanaka noma yini, kepha besiyonxusa nje intshosho ukuthi ngomuso nxa kukhona phela oglobal nathi usiphi ithuba lokuthi siphawule. Ngeke sikhubhele lokho ngoba kuyenza umuntu umhubhe nentukuthele egcine selahlekelwa isinkwa sezingane zakho ukukusiza ngane ke nalokho akukusiza ngalutho, kepha okumqoka ngoba sisigabeni sokwakha nakwispace sokwakha ukuthi nje silekelelane kahle nomunye wenze kahle umsebenzi. Ntshosho lapha yana eNdlunkulu kunendlela yakhona okwenziwa ngayo izinto kakhulukazi ukubizwa ngomhlangano kusukela emakhosini amadala, ngoba inhlonipho nokuhloniphana ngezinye zezinsika zendlunkulu kawukwazi ukuthi uyomema endlunkulu kwi-social media nasemaphepheni. Qala kwaphuma igijimi khishwe induna ziye emzini abantwana, kwahamba kwashintsha kwalotshwa incwadi, kwase kubalula kakhulu ke manje base kukhona social media, so uvele uthi uvele ufake uthumele. Manje ke njengoba ke ingonyama uzonda amagwala engamenyiwe lapho, thina siyothi siyokwenzani lapho ngoba thina silandela yena, hayi ngoba simlandela ngoba simthanda ngoba samqoka ngoba kumfanele ngokwesigaba. Futhi sikholwa ukuthi simele umngcele besihlalo ngoba impi yethu ingekamoya ngakuyona yamanga nama briefcase. Angithi nje ukube ngasambe ngomoya siyahloma ngabe sesiyocetheza lapha ya. Ngeke sikwenze lokho. Umama ongawasho wathi uZulu ngeke ekhonze kwaSoshangane. Inqaba yethu. Nathi ngeke sikhonze kangwane. Ngeke siyokhonza kumSwati nalo mmele lapha kwaZulu. Ngeke sikwenze lokho ngoba lokho ngasho ukuthi sithengisa ngokuthi singubani. Ngabe sithengisa ngeingazi zamadoda ezafayo zifika lesi sihlalo. Manje ke ziyahlupha izinto zobuqili namanga
ngomhla ka24 uNhlangulana ngoJune sahlala nabantwana nabanye abantwana abangekho la sibalindile ukuthi beze kuzokhulunywa indaba zalapha ekhaya labezi kwaphuma incingo befonelwa bonke kufanele bebe khona bazoxolisa ngoba sebefonelwa sihlezi sibalini ngokuvumelana ukuthi abeze sokhuluma lezi indaba babaleka babeka imbandela hayi ngeke size ngcono kohlangana eThokazi olokuthi kanjani manje ke uyahlupha ke bengikhulumana nangu ukanina wami izolo ulanga ngibizwa ngoba Fumj ngithi izolo ngivuke nje naleli culo elithi lo umuntu uyabusiswa ongahambe nabonayo ongahlali esihlalweni sabanengekayo uyathanda imithetho kaJehova engumenzi umuntu othela inhlambeni uyaqhubeka uthi ababonayo bayafana namakhoba emoyeni qhubeka uJehova uyathanda indlela zokulunga amashinga ayohamba endleleni ebhubhayo manje ke thina kasifuna ukuhlomeka ngoba ubona nje lapha hlezi akekho nedwa ophuza iSmirnoff la sezwa kusho iSmirnoff umahlomela manje wayiphuza kanjani kufanele kuhlomeke abantwana bangenza izinto ngobuqili nabezi ngapha nxa kusayiwela enkantolo hayi indaba enkantolo nje kuyojikwa ngonyama ihlezi yakhethwa isizwe amanga ngonyama yakhethwa isizwe sa lokho silindile ukuthi mabeze sizokhuluma indaba zenkatheko babaleka namanje lo mhlangano 24 June ingake into asakusula ngoJune ngabazile manje ke kasifuneke indaba zamanga nobuqili kasihlangani nazo ngoba isihlalo sisho ubungcwele besizwe nobungcwele bukaNkulunkulu uqobo nabezi nxa befuna ukuthi kube khona izinto ezenzekayo njengokuthi kuhlalwe kukhulunywe ngakuziwe ngeqiniso hayi ngamanga nangendaba yokuphusha icontent asiphusha icontent thina la nabezi so sizini sempini athi umuntu uzohamba ukukhuluma efuna ukufaka lapha khona mhlawumbe ngabe kuzonyuka ama-followers kwasiphusha icontent thina la sisosizini sempini nabezi sivikele isihlalo ngingafaka into ebhale into eseyofaka lapha ekhasini lakhe sekuzonyuka kabalandeli nabezi bengasifake thina indaba ezokuphusha kwama content nxa kunento ethinta indlunkulu akwenziwe ukubuyelela lesi sivumelwano lesi okwavunyelwana ngaso kwavunyelwana ukuthi kuzohlangana u5 aside bondaba impela kuhlangane 5 ohlangothini lwendlula methi kuhlangane 5 ohlangothini kaZonda Magwane kwakwenzeka lokho babaleka basike ngecontent qhubeka linda mkhonto lokhuza ngana kwethu phela indlunkulu wonke umuntu ngasendlunkulu ngeke uthi ngoba ushelele bese ungaqhubeka linda mkhonto ubuze ngoba thina sila ngithi kube siyala bezothi hey uthunyiwe manje awuthunyiwe uzosebenzela ingane ungabuza nezinkulungwane imibuzo ngokuthanda engcenye siqhubeke khona because mine is mainly English. It's fine. Ngibingelela kakhulu njengaba ngibela ngakhumbula ngakuyi independent media kodwa sinawo ngicela la endlunkulu ngiyabona nje akaba clear kahle ukuthi ngale icala liyadlula yini ngizomqala ephinda ngokuthi imanxaso khona ukubonana nabameli kanti ngicabanga ngeke isikhathi sokushaya clear because ngoqondo kwami ifuneka esiyisa mangomhla 6 mhla 19 kodwa ke akunasephuma mabe indlunkuluthi isakho zahle kulungile ubheke emva kancane nje kodwa into esho umntwana ukuthi ngeke bakhonze kwangwana yes akabuthi ahambe means that okay
isimo sezulu now is a proxy of umswati na oqala umbuzo osibili ngizokushaka la ukuthi umntwana echaza ukuthi uthe isinoma masifikanga kahle so saphunyela saphishela abezindaba nomphakathi right Let's begin. If one second they go back and say, no, listen, now it's just not my formal source. It's a memo of Smarati. But I have a machine that I'm going to near Udumplana. You're welcome. Ngokonda waphula yaphela kuphumula ngokonda kaphumula kufanele udaba lidlulisa lwe constitutional court amaphepha ebese ngenele ungakadluli umhla kabani no ake ngibekele cha bophungula ngalo isiphela manje ngizathi uphungula ukhathazekile ukuthi kuze kube yimanje manje ngenzela ukuthi nathi sibuka mhlawumbe singayithuka sijayibu mhlawumbe njalo sesiphambukene uphungula esilekelela nojayi phela fanele ngabe seniwafakile ngosuku lonke ukuthi manje ke nophungula nxa engazi ukuthi siboshwa nephoyisa kumhlobo kuboshwa nephoyisa nawo lithembile ukuthi lo mbuzo lona ngana kwethu lokutena indlulamithi ngabe iprox kaMswati angazi noma iproxy ligama eli right noma it's an understatement kepha ngelinye ilanga uyovela ethuba sekuxoxa umlando iqhaza likaMswati ukuthi sesebela esikhona njengamanje nabanye ayebambisene nabo siyovela leso sikhathi ayibona ngene indlulamithi iyokwethula ulo bani uMamdluli ayibona lento ababenza lapha sazi ke ngamasika khona useke bayakwenza lapha baqulana ngezinqe lapha kwaSona no basuka lapha boqulana ngezinqele uthi phela nathi uthi uyomethula khona lapha philo ngakhona yena kuningi sokhuluma umbuzo nokutshena na kufika incwadi iya kumntwana osemacha kuyena umntwana ingonyama hayi cha asixabane ngalokho ngiyakulekelela ukuthi okubhlungu bondaba maphilip Khosi nabe entertain kubhlungu ukuthi okuningi esikholwa ukuthi kuyikho kwamaqiniso kwamanga cha ngempilo ke nje siyiphilayo nxa sivuka ekseni kuze kuyoshona ilanga seshem lokho esithi siyakwazi kwamaqiniso ngempilo it's a scam nabezi ngabe ukuphila kwakho njengomuntu ukuthi uphiliswa yini uguliswa yini ungelashwa ngani na yonke lento neinkolelo neinhlaka ezikhona ukuthi ubani olawo lomunye obhozomela omunye na yonke into it's a scam futhi mhlambe nxa sivuleka amehlo siwazi amaqiniso siyophambana amakhanda sonke mhlamba abanye bebanjwe beyoyikhunga ingonyama uzonda amagwala yaqokwa indlunkulu
kayiqokwa ngosopolo bajayelwa simfundi hawu kanti kwabuye kwavela nethuba lokuthi be decide kanti awuthi baqoka lo ababekholwa ukuthi ulethi ufanele bajayelwa simfundi ngeke sikwazi ukusebenza naye kangazi ke kangaze ngibe ngonyama kangisoze ngabayo kangifisa ukuba yiyo ngaze ngayibutho ngayingonyama yini ngabe noma qukula amakesi noma qukula izinsimbi noma yini okuthiwa ngeke sikwazi ukusebenza naye yini ngake qukulayo kanti ngoba uyabona ngeke sikwazi ukuthutha into esuke ibanjiswele esindayo futhi yabo noma setshenzwe mhlawumbe uyengonyama hambe wefaka lapha kasawuthi emtateni manje ke ubhlungu ke lobo ingane zakwethu obukhulu silazi iqiniso nabo futhi belazi nabasebenza nabo ukuzoqeda ngoZulu nefaka ugulakhe lezingane zenu nabazukulu benu kepha ngoba basebenza nabantu abanamandla bese nje into wrong ukuthiwa yona right ukuthiwa yona wrong phuma so sengiphetha ukuthi kasikwazi ukwela ibloho singakafiki kulo we can't be responding to hypothetical questions ugcina ngashonela nginendani kokuneqanda yabo manje ke nxa lokho kwenzeka kuyobhekwa leso sikhathi ngendlela okuza ngayo but we can't sit and respond to hypothetical questions. So, uqhubeka ngibuza again masibona emuva la. Ezinye zezathu esibeka mhlawumbe akusay laba ababeka isilo umesezo. Ezinye zezathu bazibeka to support their decision. Is that one uzalo causing right and two uma wakwalotsholwa isizwe. So ukubuza ukuthi lo hlangothi mhlawumbe leyo tradition leyamsana nawo right because lo ngibuza ngoba ukwaba neview yet even if mhlawumbe umhlangano lo waqala 14 May 21 lesa mhlawumbe uhlala by properly umhlangano uhlala abantu abavumelekile asho sela abavumelekile bese mhlawumbe ke uyakubeka bese kulandela ezinto ezothu engizibalile ingakho ngikubuza ukuthi angikhambe lo hlangothi liyakwamukela lokho ukuthi manje kwaZulu umuntu ozawusilo one uma wakhe kumele ukuthi alotole isizwe and two kumele aphumele inkosi yokuthi yebo phuma ilokhuzana umbuzo ungayikhuluma futhi labo umdlovu uthi labo abambekayo yes labo yes ngoba umbuzo wafanele ulande lapho uthi bangobani laba ambekayo babe nalo ilungelo lokumbeka labo abambekayo babe ngobani labo bangobani la ekhaya eNdlunkulu babe nalo ilungelo lokuxhomondela nokwenza izinto ngokuqamba umbuzo lande uthi labo abambekayo ukuzalwa ebukhosini ukulotsholwa isizwe ngizokulekelelwa ngicela uhambe uyobheka inhlapho commission uzokuthola njengoba kade sikhuluma nje into lena eyenzeka ngisho nasemzini nje umuntu isigaba ingane isigaba isithatha kunenda kuba isigaba sika mama wayo ngoba isigaba sikayi sesimile siyaziwa noma kuthiwa umnomzane noma kuthiwa indoda yasebenzi unina ofike eqokothise isigaba sengane one ngokuthi ugane nini lapha ekhaya
futhi ingane ekuqala uyena indlunkulu emzini wendoda yakwabo. Okugane isibili lekhohlo, okugane isithathu leqadi. Noma indoda ingagana izibe namakhosikazi awu40, ile principle esebenza automatically bese kuba ukuthi yona nxa inqumela ukuhlela umuzi wayo ithi lawyer ngiyamsusa unamba bani kulole pha ngiyamfaka kepha nje ilokho indlunkulu lekhohlo leqadi. Bese kuba ukuthi akhona amanye ama-factors. Leyo kuzaleka is just one factor or just one consideration. Kepha ikhona enye consideration ngokwesigaba sokuzaleka kwakhe. Lo mlobokazi lowo emzini wendoda noma lo ndlunkulu endlunkulu uzalwa inkosi. Shuthi lokho it's an added factor. Engaba number 1 kube khona number 2 number 3 ezalwe inkosi. Shuthi lesigaba sokuthi ufike eqala sesifile. Sifela sona. Elotsholo isizwe. Uzalwe inkosi elotsholo isizwe. Sekediwe lapho. Ingakho ukuthi it's a kubhlungu ukuthi ukufika kwenqubo yalabo basiqonela yafike yashintsha salahlekelwa uNkulunkulu bethu nabezitha sakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ungaphakathi kithi nabezitha komunye nomunye wethu ngokuthi senze ubungcwele kaNkulunkulu. Ngithi sithi simfanekise wakhe sakhiwa ngaye nxa kuzivuna sisho njalo. Kepha ke i problem of an exiled God. uNkulunkulu sekudingisweni esamba siyombheka emasontweni ngamasonto ngasihlali naye sekudingisweni. So ke nasola ngona ndaba ezethu anokuthi Phumula edalapha mhlambe nje ukubuza wena utshela abantu mhlambe njengamanje umuntu obehleze egcekeni ehlezi nembubele ehambileyo uyabona ezinye izinto kuyibuka ukuthi yenza kanje iy'ngane zawo njengoba zingaka ziphethe kanjani zona njengoba seyikhulile indoda nendoda mayisibona ukuthi awulapha engangibheke khona ulapha kulungile iyakwazi ukuthi ishiftele kwenye ingane ngoba ibona ukuthi lapha akulungile. Uma ngingakutshela nje Phumula mina ngilapha okunye ungakwazi ukuthi yayithuthiswa yini ithuthe kwakhangela ithuthe zonke izinto zayo ezisenyokeni. Lo mbuzo ke mhlawumbe bawukutshela abanye kodwa ngiyakwazi ukuthi yayithuthiswa yini. Abanye abantu asebenamahloni manje ukusho ukuthi yayibeka ukuthi cha bonjalo kunjela cha bonjalo kunjela osengamahlazo manje abantu asebengancane ukusho ndaba ezethu. So ke ngisho ukuthi even ke nomnumzane ekhaya akusho ukuthi ngoba azala ingane kwaye uqala ngisho noma ngabe kuthi siyabheda kangakanani iyohlala ihloko ekhaya iyakwazi ukuyishintsha indoda umuzi wayo iwuse kwenye indawo ingezophendulwa umuntu ndaphendula lapho ndaba ezethu. Nalokho Phumula lokhu uthena umhla ka 14 May na yonke lento amanga yonke lento Phumula akuyona iqiniso kepha akudingi ukuthi ulitshenwe yimi umuntu kuzazi iqiniso fanele eyihluphe elifune. Iqiniso is out there
when you read this judgment as part of lawo manga system kabasakhuluma ngomhlangano womhla ka7 April ayekho umuntu esakhuluma ngomhlangano womhla ka7 April okwafundwa ngayo iwili yafundwa ngomhla ka7 April kwathi uyahlonzwa ngomhla ka7 April wakhulekelwa but sonke sekunale inkinga selective amnesia it's out there ngaya lapha abeyini angifuna ukuthi ngize ngibheke ngibize izinkundla ngamagama ngoba ngangikhokhela ukwenza lokho futhi angifuna ukusebenzisa iplatform wrong umhla ka7 April. Okay, okay. So ngifuna ukuthi mhlawumbe esigoqa encane ngikucheka manje again angizange ngifuna kahle ida answer ukuthi these two traditions ebengikhuluma ngawo so ngizumele wabala ukuthi kambe aya-eda eqobeni ngokuphatha lesihlalo wasumntwana ebala ukuthi iyafa direct ukuthi ngabe uhlangothi le-accepta yini ukuthi okay umuntu ozoba yisilo kwaZulu kumele azale ekhosini okuthile and kumele uma wakhe alotshole by isizwe right kufanele na okokuqala ufuna izidlule kuso ukuthi ena isiko galotshiwe ebhebheni zamatshe njengemiyalo kaMoses isiko liyaguquguquka nxa ngithi ena liyaguquguquka ngithi liyashintsha but le dynamic because i-response yabantu eyimena abasuke bephila kuzo bese beyikhathalela leyo mthetho nemtheshwana noma beobserve into yenzeka njalo bese kuba into abayilandelayo ebalo usiko impilo yabo. Kangilazi isiko elithi umuntu okufanele ebe ingonyama kwaZulu kufanele ukuthi uzalwa ebukhosini nokuthi omzalayo ulotsholwe isilo kangilazi mhlambe ke lisazoba khona okuliqiniso njoba kade isilokho sichaza ukuthi kuba nezigaba okumqonga fanele sikuthathe kusilekelele kusiphilisa ukuthi isigaba salo mlobokazi emzini wendoda noma leyo ndlunkulu isona esilawula ukuthi ubani oba inkosana kepha umntwana osekuvezile futhi okuyiqiniso ukuthi umnomzana nje uyakwazi ukuthi ebize umndeni ebulale engabulale inkabi ezoyishintsha inkosana ethi nango seyinkosana lona akayiphethe yathi ngiyaxolisa kuyenzeka kulisiko kwenza ukuthi nxa engasekho ungashayisana amakhanda nifaze lokusho umntwana kepha okuliqiniso ukuthi asilandele isigaba sika mama yabona nje lo oqala angithi yene indlunkulu emzini wendoda leyikhohlo leyiqadi sekuphelile kepha yabona nje isigaba sendlunkulu uyuzwe ukukhulunywa lapha thiwa uphela kwafe kwagana umntwana wawudla umuzi ngaba uthu mna unumber 20 unumber 50 unumber 30 ngoba uzalwa amakhosi it's a consideration but angekwazi ukuthi na hayi ngeke ube ingonyama xa ukuthi awuzalwa ebukhosini awulotsholwanga isizwe kubhekwa ngaleso sikhathi ingabe into njengembuzi ngoba imbuzi ibuye ihluphe nithole ngayo nanti bazolishintsha iphepha ubhebe kwayo kepha okuliqiniso thina sithi silandela okwashiwo umdlokombane kwenhlapho commission ukuthi nanka ama considerations abhekwayo bese siwa applya to ngaphela isiqale siqhamuke ne theory noma ne philosophy bese applya kuma facts
nakha kushoyo umhlahlandlela bese apply kuma facts ngoba lo mhlahlandlela umntana enkosi uzale ebukhosini ngithi yabona utena uliqadi ngokwendlela le enormal uliqadi kepha khona eliqadi ngoba uzale ebukhosini walotshelwa isisu uyolotshelwa isisu bese ke eyawudlumuzi siyakwamuleka siyakuvuma futhi siyakweseka ngoba asinawo amanga asikhulumi into ngoba sifuna izivune ngoba umlando uyosithetha enyelanga kepha okumqoka nokukhulu kakhulu ukuthi kwathi nxa sekwenzekile lokho ingonyama yasifaka uzonda amagwala esisweni sikamntana enkosi abantu abanamanga ke they will tell you ukuthi lelo siko lenzeka ukuthi walotshelwa isizwe nxa sekufanele manje kuqhutshekwe ke nesiko lokufaka esisweni into engekho kazola kazi bebekho umhlofu so right ntwana ngiyahlambe ntwana asimnikeze lokho Sengenzela ukuthi nje Andra lungile ngizwe kahle nami manje yakho noma ngizwe kahle lolu siko lwenkuba ngalo angibazazi ukuthi mhlambe ndokusho akukho la cha bo ngiyaxolisa ukungena emlonyeni ngithi mhlambe imele engachazanga umdlovu uthi lapha kaZulu ukuze ube ingonyama kufanele kube ukuthi uzalwa inkosi walotshelwa isizwe ilokho ke Mdlovu engikuphekayo ngoba ngokomlando ngoba phela angithi kuze sithi sinesiko suke sibheka suke sihlaziya oseke kwenzeka ngaphambili ngithe kasilazi lelo siko elithi kumele kube ukuthi okuzalayo uzalwa inkosi walotshelwa isizwe ngoba ingozi leyo xa sisho njalo ngoba shothi ngase eminyakeni elandelayo sibe nengonyama engeyukuganywa ebukhosini shothi ngeke sibe nayo ingonyama elandelayo ngoba sesihlalela sakhuluma into engesiyo ngoba sifuna ukuyivuna thina shothi nje leyo ngonyama yathi amakhosi amadala ayithanda nokugana ngifuna egana ngane yenkosi lapha shothi ngeke sibe nayo ingonyama olandela ngoba iyobe engazelwe ingane yenkosi futhi ingalotshelwanga isizwe